ngaphandle imali ayenzeki Mphathi. wena fana bona umthetho wakho ngaphandle uyakhula la ekhanda wena uyakhula la ekhanda wena Mphathi. yo wena malithi imali yami wena imali yami Bese ngichazile ukuthi ayenze imali. ngitshela nje umzenzela imali wena ngikunika amabhuluka ngifuna amabhuluka adabulise ngqala ngikunika amabhuluka awuyenza imali awuyenza kanjani awuyenza imali kanjani ngikwenzeni ngoba ungayenzi imali kwenzeni Mphathi, ngixolele ngizophuma ngiyenze imali. uphuma uyenza uhluleka yini ukuyenza imali ngaphandle uhluleka yini ukuyenza imali ngaphandle Mphathi, ngixole. ngenzeni indaba amabhuluka ami Mphathi, ngizama ukuthenga yami, mphathi, ngizama. uthenga kangaka mali yabawuzwela mali umthetho lo weslim ne weslim nayi mali uzothenga ngani ibhulunga lamali ngakushaya ngikwenzeni ngakushaya ngikwenzeni uzoyenza le mali noma ngawuziyenza uzoyenza le mali noma ngawuziyenza uzoyenza le mali noma ngawuziyenza hambo yenza wena hambo Manje kusasa khathi yami manje khathi wakho wenzeni kumele phela unkolo uthende lando yabona sotela ngami manje mina ngiphumile phela ngayenza lo mali noma kulo usumfazi mina uthengani ukuthi ngayisiblock yona mina ngiyala le ngikuplela izwi neza awuplana umnyango uzobona
ho. Ha. Ya. Okay. Really nice. Lama tsikile. Oh. Hey. So Yes. Phansi. Sengilethele sesitafu. Awuveze ngibone. Phone lena ngitare lapha kula muzi. Yabona, imali ngiphantile ngokwami. Awulana. Izinto abaphila ngazo leza imali izinto abaphila ngazo kulo muzi lofethu. Yabo. Bona into zesisakuni, ama-Q-Tex inzi. Iyo konke mfethu. My man, yeah, sipanini. Vala izinto ulethele kumina. Yini otetezela nje sini ngawo vele. Singiqekezile emzini wathi tshotshana phela. Azisheshisayo bangaze basibone. Shona ngizofuna. Obe thole. Oh, hayi uqala ngaphezulu kuleke, usela ngaphezulu. Okay. Awin. Wasujata umpower ntumbili. Bwaso lirai bai. Pets papel, pets. But just put a map, pets a map, pets days out, pets. Jangan betul ini. Only boys never product, pets I days about pets. Jangan ni. Ma, orang betul janji. Don't you, pets can never get in a petty pets. Bafwam. Itu mana cile on. Pet. Kau ngerti habis. Pets. Mina ngenjo kele tu. Ah. Lale. Itu bipas kau faham pila. Memang berusaha. Boleh tu fikir kepan lagi mabobo. Insyaallah yang betul nezor kita. Terus ngawas gue lihat dapet kesin. Balo shine. Betul. Ya, vejo fulukutina. Betul ya na betul. Nah, betul tu musuh vile la betul. Betul musuh lepas tu soal lepas tu. Utko elimnyama eskibes bovu. Ngizizona. Ngisiza ngithemba isipho ngizofika mfethu. Hamba.